Anike esontweni hlobo nikhona nibathandekayo. Uyabona njengoba ngishumayela umi ngenyawo uMoses. Yini nodwa nje ngihleli phansi ningangangizwa kahle. uMoses uthi apostoli uba kungenzeka kuba kuyavunywa ngabe ngizothatha i-microphone hayi ukushumayela this time ngifakazi. Ngaphatha induku ngisehlane. You are not in the church. Ngaphatha induku ngiluse ngayo ordinary stick. Kodwa ngahlangana nezwi elathi yini le ngiyiphethe ngasandla ngathi mina induku kwathiwa ngiyibeke phansi. Nikhona esontweni kodwa uthi ngayibeka phansi induku eyayiphethwe yimi, induku yami engiyaziyo ngayibeka phansi. Uthi ngiqeda ukuyibeka phansi ngilalela izwi lalokhulumile. Kodwa nikhona abazalwane bami, le nduku yaphenduka inyoka. Uthi kwabaleka mina. Akazohlangana noNkulunkulu ezokwenza into kade uyijwayele eyenza entweni oyaziyo usuyiphatha iminyaka. Uthi uyabona uNkulunkulu unamandla ukuthi enze into izibalekele uwe, ithuse wena, imangaze wena. Uyabona bafethu uNkulunkulu mangakafiki la ehambela impilo yakho khona uzumangale. Soft into soft. Mangafiki la uNkulunkulu khona ehambela impilo yakho uzumangale. Umangazo ukuthi yazi bengazi ukuthi uNkulunkulu angayenza into. Kodwa yabona this time sekumangele ngisho mina. How much more abantu bayeka abantu la uNkulunkulu ezomangaza ngisho nawe. Wabeka induku wayibalekela. Wathi uNkulunkulu hey webhuti kusayinduku yakho le. Uthi ngisebandleni wrong. Nikhona nibathandekayo. Nikhona nonke bazalwane. Wabaleka ebalekela into yakhe, ebalekela induku yakhe. Kwathiwa ezulwini mana ubalekela. Wathi no usaba ini? Induku iyo le nduku bekade ngeyakho. Wathi yebo kodwa into esengiyibona iyo manje iyangibalekisa. Wathi uNkulunkulu kusengeyakho namanje. Ithathe lithi iBhayibheli waya kuyo wayibamba yaphenduka induku futhi. Wasethi uNkulunkulu from today awukwazi ukuba ne-encounter uhlangane nami. Emva kalokho uphinduke into ejwayelekile futhi. Because once uNkulunkulu wakhambela okwazi ukuthi uNkulunkulu ushintsha into ordinary ibe extraordinary. Somebody say amen. Manje iBhayibheli uNkulunkulu usambele noma kusikhumbulile. Message iBhayibheli uyakubusisa, abusisa indlu kaIsrael. Message ukhanjelwa lokho. Emva kalokho abusisa indlu kaAaron. Yes, the Lord has been mindful of us. Somebody say mindful. Yes, uNkulunkulu has been mindful of us. Khumbulile sigcwelela emqondweni wakhe. Message iBhayibheli he will bless us. Somebody say he will bless us. Khuluma isingisi lesikade nesizulu yasikhuluma. Shona he will bless us. Yes, uyakusibusisa. Message iBhayibheli he will bless the house of Israel. Message iBhayibheli he will bless. Akwatha labo blessing baningi. Ebaningi kakhulu. Yabona, he will bless us. Message iBhayibheli he will bless the house of Israel. Message iBhayibheli he will bless the house of Aaron. Asambeni uzoyibona nje ukuthi kuzogcwala isibusiso lawo usokhathale isona. Buka, he will bless those who fear the Lord, both small and great. Kodwa nikhona bathandeka. Lithi iBhayibheli uyakubusisa manaka. Lithi iBhayibheli uyakubusisa abamesabayo, bracket church. Lithi iBhayibheli uJehova uyakubusisa abamesaba uJehova. Lalela abancane nabakhulu. Should lesi sibusiso ngisebandleni right ke manje ngiyeza. Lesi sibusisa sizokhetha omkhulu uyabusiswa, omncane uyabusisa provided kuumuntu omesabayo uNkulunkulu. Should wena uzungene kulesi sibusiso fanele uyithele ekhwayeni yabantu abamesabayo uNkulunkulu. Once you join the choir yabantu abamesabayo uNkulunkulu lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu akezukhetha abusa abamuntu. Ngishabe kuthiwa omesabayo omncane, ngishabe kuthiwa omesabayo omkhulu. Mawuthi uyamesaba nje uNkulunkulu lithi iBhayibheli sibusiso siyoba phezulu kwempilo yakho. Kuthi angimemeza ukuthi that time has come. Nikhona nibazalwane bami. La khona hayi abantu abamesaba uNkulunkulu abekho. Bakhona cela ungicishele keyboard fana. Ngicela ungicishele keyboard kahle. Ya hayi abamesaba uNkulunkulu abekho. Abamesaba uNkulunkulu bakhona. Nikhona nonke enkozweni bazalwane. Abantu abamesaba uNkulunkulu bakhona. Nansi into uNkulunkulu afuna ukuyenza manje. uNkulunkulu ufuna ukuthi abamesabayo uNkulunkulu badlifa lesibusiso. Ngoba kwenzeka kahle bathandakayo okunye. Bantu bamesaba uNkulunkulu kodwa ifa lesibusiso
lagcina lingafikanga kubo, of which is unfair ngoba kufanele ukuthi lonke ifa nezethembiso zikaNkulunkulu kubantu abamesabayo uNkulunkulu sifike kubo. Lithi iBhayibheli abakhulu noma abancane, they all shall be blessed by God. Somebody say amen. Bakhona nabantu abamesaba uNkulunkulu la endlini. Bakhona abantu abamesaba uNkulunkulu la endlini. Niyamesaba uNkulunkulu? Ngizokhipha isimemezelo njani niyamesaba uNkulunkulu? Ngokwaleli izwi ke lithi iBhayibheli bonke abamesaba uNkulunkulu noma bakhulu noma bancane uNkulunkulu uyababusisa. So expect your blessing. Somebody say amen. Ngicela ke ulindele isibusiso sakho. Mana ke ngifundela uverses number 14 come. uJehova uyakunandisa nina nabantwana benu. Lithi iBhayibheli ngesilungu, may the Lord, ngithanda my declaration leli. Somebody say amen. Elesizulu lithi Jehova uyakunandisa nina nabantwana benu. Leli ke lithi may the Lord give you increase. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli may the Lord give you increase. Mase lithi ke more and more. You and your children. Somebody say amen. May the Lord give you increase. May the Lord give you increase. Message Bible more and more. Oh, amen. Lele kamalga more and more kushuwa the unlimited increase. Kushuthi uNkulunkulu makanandise. Oh, amen. Wena nenzalo yakho. Isibusiso lesesikhulunywa uNkulunkulu kodwa ihubo 115 igcwele isibusiso bazalwane. La isontweni angaze noma nisendaweni eright. Uyabona ihubo 115 futhi ngicela nje ungenzela kanje. Liyeke matsaqala ngaseqaleni likhuluma ngalabo bantu ngoNkulunkulu ngalabantu abanoNkulunkulu ababakhonzayo. Lithi iBhayibheli banamehla ababoni liyehlela lishone ezantsi lishone ezantsi. Uyabona mase kufika la ngiqale khona ukufunda, it will blow your mind. Yabona mase livala livele liqedana ihubo mase lithi abanamehla baboni njalo njalo lithi benziwe izandla. Maliphika lapha ezantsi kuneverse lithi abazenzile noma labo uNkulunkulu ababenzile bayafana. Labo abantu abenze labo uNkulunkulu nabo abakhonzayo bayafana nabo. Kusho ukuthi nabo bafana noma bephila kube sengathi abaphile banamehla abangaboni bayezwa bengezwa nikhona. Mase lishintsha ke selikhuluma ngoNkulunkulu ngalabo abamesabayo uNkulunkulu. Lithi Jehova uyakusikhumbula manje angithi mase lithi may the Lord give you increase. Mase lithi more and more. Somebody say amen. Ubani mase lithi wena nenzalo yakho nikhona nonke enkozweni bazalwane. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu makanandise wena nenzalo yakho. Yes, verses number 15. Manibe ngababusisiweyo bakaJehova owenzile izulu nomhlaba. Somebody say amen. Maqhubeka iBhayibheli lithi may you be blessed by the Lord who made heaven and earth. Ayutamphumeke ejubane. Lithi iBhayibheli manibe ngababusisiwe. Nikhona bathandekayo? Yes. Manibe ngababusisiwe bakaJehova. Lithi lo Jehova owenzile izulu nomhlaba. Uma iBhayibheli lisho njalo lifuna ukukuvezela ukuthi lo okubusisayo ubani. Uyabona iBhayibheli malithi uNkulunkulu owenza izulu nomhlaba makakubusise. Lisho into ethi lo okubusisayo nesibusiso sakhe asinakuvinjwa. Uma lo uNkulunkulu ebenamandla okwenza izulu nomhlaba yingamashula ukusuka impilo yakho ngesibusiso. iBhayibheli lizama ukukuvezela ukuthi lo elithi uzokubusisa ubani. He is able to create heaven and earth. Bekufanele mina ube bengizwe njengawe bengizohlala kahle ehlalweni. Ngithi akho lutho ngeke lwenzeke. Ngoba lo uNkulunkulu okuthiwa akasibusise yilithi iBhayibheli wenzile izulu nani bathandekayo nomhlaba. Malibonge liphinde dunyise igama lenkosi. So, malikhuluma ke ihubo libhizi ligcwele isibusiso. Likhuluma ngeblessing, blessing, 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 blessing. Somebody say amen. Amen.
Ngifundela uverses number 16. Okugcina. Izulu liyizulu likaJehova. Kepha umhlaba wawunika abantwana babantu. Somebody say amen. Phakathi kwalesi sibusiso sine offer. Lithi uNkulunkulu mayise esebusise sevala lo mzalwane la. Uthi izulu likaNkulunkulu. Amen. Kuyahlukaniselwana ke manje. Wathi uNkulunkulu mina ngizolawula izulu. Ayi. Wayesethi lalela umhlaba ngunikeza abantwana babantu. Shuthi nami nginendawo la ngibusa khona nikhona nibazalwane. God is in control ezulwini. Mayisefika emhlabeni wayesethi lalela ke mina ngizoba uNkulunkulu nenkosi yasemhlabeni. Wena mawufika emhlabeni uzoba inkosi yomhlaba. Uzokwenziwa yimi kodwa uzolawulwa uwe. So isibusiso lesesihamba neauthority la uNkulunkulu ekulula sakwa right. Ngicela ngiphenye imic. La uNkulunkulu ekululela khona isandla sakwa right. Somebody say amen. Let us look close bathandakayo before we pray. Kwesibone neduze amandla esibusiso. Thank you. Amen. Sibone neduze amandla anibathandakayo esibusiso. Uma sikhuluma ngesibusiso sikhuluma ngomusa noma bengifuna ngesihawu. Bengifuna ukusebenzisa isizulu uqala before ngisisingisi. Ngesisihawu sikaNkulunkulu esiphakemeyo, a divine favor of God. Sikhuluma ngesipho noma ukusulelwa umusa kaNkulunkulu okwenza ukuthi uphumelele, uvikeleke, uphinde futhi ube nempilo yakomoya ebalansile. This is a divine favor, gift or impartation of God's grace that brings prosperity, protection and spiritual well-being. Mawuthi ngibusisiwe usuke ubala lama aspect onke empilo yakho. Ushuthi empilweni yami yakomoya kodwa nikhona nibazalwane. Nginenhlala kahle emoyeni. Then to spiritual well-being. Ngoba isibusiso kufanele bazalwane bamakhuluma ngesibusiso kufanele sisebenze impilo yakho yonke. Suwe siqhuka isibusiso uma sikukhave eyintweni eziphathekayo. Uthothi une grace nesibusiso eyintweni ematerial kodwa spiritual you are not balanced. Isibusiso kanamosha. Uzosenza isizulu sakithi ke manje. Isibusiso ukuqhaqhamba. Niyakwazi ukuqhaqhamba. Isibusiso ukuqhaqhamba. Yabo ukublosoma spiritual qala. Isibusiso sidala ukuthi even your spiritual life ibe nenhlala kahle. Qhaqhambe. Ngoba inhlala kahle kumoya spiritual ilethe kuthiwa ipeace. Ukuthula yilento ukuthula akudala izinto ezingaphandle. Untokozo nehappiness edalwa ukuthi awungiholile. Ukuthula kulethwa yilento eyenzeke ngaphakathi in your spirit. Because uJesu mayingena empilweni yomuntu uletha lethu ipeace. Ngoba iconfirmation uhlangana noJesu uzokuthula la. Ungakaye ezulwini. Uzongathi unelile na yonke into. Obani abantu abasindiswa ngempela kodwa. Akazosindiswa ucabanga ukuthi hayi umhlaba manje ngiright. Abanye abasindiswa baze bafuna ukuthi angisasibona isidingo sokusebenza. Athi hayibo hambe emsebenzini wena. Ngoba khona lento yafika yanela kuye. So isibusiso ke sihamba sifike qala impumelelo engena qala iyonyakazisa umuntu wakho wangaphakathi. Somebody say amen. Uma sikhuluma ngesibusiso sikhuluma ngefavor, sikhuluma ngokusulelwa umusa kaNkulunkulu.
lo lethe impumelelo, ulethe ukuvikeleka, ulethe futhi nenhlala kahle emoyeni. Number 2, isibusiso siyimbewu. Blessing is the seed that makes you prosper in all spheres of life. Makuthiwa umuntu ubusisiwe, uyabona umuntu methi you are blessed. Methi uthola isibusiso, usuthi uthole iseed, imbewu, into engena la kuwe ikwenze ukuthi uphumelele. Ayingiyake ngizokhuleka ngesibusiso la endlini shothi. Uyabona angazi ulaba ekengele technology. Yabona isibusiso ichip engena lapha phakathi kuwena. Muko yifaka nje la kuwena then controls your life. Malibonke igama la kuJesu. Yeah. Into ethi mingene kuwena la control impilo yakho. Ilawule. Lalela ulawulo lesibusiso luthi ngiyaphumelela. Masikhuluma ngokuphumelela kusho ukuthi ayikho indawo ingxenye empilweni yami evalelekayo. Spiritual boom, physical boom, financial boom. It is a blessing. Mangathinta into boom. Hey. Ngizonikhulekela man. Ngikhona nibathandekayo. Sibusiso iseed. Isibusiso siyimbewu. Isibusiso into ethi mika ngena la kuwena. Yabona lento ngazi ngayifanisa nani? Ngayifanisa nevirus. Bayaza baphatha amafoni nama one bantu. Hayi singene ivirus. Isakhona njalo lonto manje. Oh isakhona. Oh okay. Umuntu eyamakazi iziko ezithiwa yini nevirus angikhumbuli. Mhlamba ayikho busy kakhulu. Listen. Yabona into mika ngena ivirus qum idisturba ivirus idisturba yonke into ekhona. Bayaphuma uIsrael. No, kwakuyisikhathi sika Elisha. Yeah, Elisha, not Elijah. Yeah, Elisha. Lithi iBhayibheli abantu bafika kwenye indawo izwe li right lilihle. Malibonke igama lenkosi. Kodwa i-challenge eyaba khona. Oh, no. Babelambile abantu bapheka badla. Into eyayikhona lithi iBhayibheli bakha ikhanzi. Babuye nalo bazolipheka balidla. Kanti leli ikhanzi abaliphekayo imfino ethile abayithola ehlane. Leli ikhanzi abalifaka abaliphekayo linobuthi. Manibonge igama lenkosi. Bakhala bonke abantu bathi hey kunobuthi ekhanzini. Maye ngithi safa. Once ngishinto idliwa ngishiphila mikuyangena upoison othile ifa yonke. Bafika kwelinye izwe Elisha bayakhala nakuyena bathi hey izwe lihle kodwa manje amanzi akhona a poisonous. Lithi iBhayibheli Elisha wathatha usawuti. Nikhona nenkonzo kubazalwane. What bring me a salt. Ngicabanga ukuthi legenge esemsawuti yaqala lapha. Wathi uElisha nginike usawuti, wathatha usawuti waye emfuleni. Ngoba izwe lali right kodwa amanzi akhona enekhorela. Bonke abantu mabephuza amanzi bakhona bagule bafa abanye. Kwathiwa hayi izwe li right kodwa sinenkinga yamanzi. Amanzi akhona. Isizulu can see igama strong lithi amanzi akhona yabhulubisa kusho ukuthi poisonous. uElisha wathi give me a salt. Bamnika usawuti, wathatha usawuti, wayeseya emanzini, wafika wafaka usawuti emanzini aflowayo. Wafaka usawuti, wathi kusukela namhlanje wena amanzi welashiwe. Wasithi hambani niyophuza. Kwayi spring water baphuza baphila. But lalela upoison wangena emanzini once. Isibusiso ke sinjengaloya sawuti owufakwa uElisha. Nikhona nibazalwane. It's something that when it enters your body, it changes everything. Make impilo yakhe yangena isibusiso kushintsha yonke into. Ngoba sinjengembewu singena nje egazini, singena njenge DNA. Sigijima egazini lakho. So isibusiso akuyona nje into ofanele uyibukele kancane kodwa siyimbewu. Somebody say amen. Elinye iqiniso ngesibusiso elokuthi isibusiso siwumoya. Mangithi siwumoya angisho asifiki kuwe siyinto ephathekayo.
alikho isonto. Siwumoya, ingakho siyakhulunywa ngoba singamazwi. Yabona uthi uJesu amazwi ami awumoya futhi awuphila. Anikho inkozo wena ngithi. Uthi amazwi ami awumoya futhi awuphila. Isibusiso ngeke usibambe kanje ngesandla uthi uphetheni. Uthi ngihamba kanje manje ngiphethe isibusiso. Isibusiso si-spiritual. Kodwa mesafika empilweni yakho sizala into eziphathekayo. Amen. I'm trying to preach to you. Bafethu ngabize ethi nginishumayenze ninizwe. Manje ngizama ngamandla amonke ukuthi ngenze umsebenzi engawucotshelwa inkosi. Malibonke igama lenkosi. Amen. Isibusiso siwumoya. Isibusiso ngeke usibambe ngesandla. Come on. Yonke into oyibambe ngesandla i-result nesithelo yesibusiso. Ngisho ngathi umuntu unento engakubusisiwe. Hey! Isibusisa kuyona lonto, isithelo sesibusiso leso. Sona sumoya. Masingena empilweni yakho, singena usumoya nokuphila. Mase sikhiqiza into eziphatha ngesandla. Ngiyaqolisa ukwenza isibonelo ngento negative. I'm sorry for that, but ngikhuluma ngento enhle kangaka. Mungena umkhuhlane ubani umuntu angawukhomba athi now. Umkhuhlane lo. Hayi, ngikhuluma ngakho ngoba angusabi. Uma ugula ngizokuthandaza kakhulu uzophila. Ubani umuntu owazi umkhuhlane thini? Haw. Ukuphatha umkhuhlane kodwa. Phela ezinye sezifike ngama favorites omkhuhlane. Eyathanda le yanto yo. Umuntu ethi nginomkhuhlane. Athandeka nje. Angazi kanjani. No, uyazi into esenze singabinankinga nayo. Ukuthi awushiye awusibulali kangaka. Into efikayo uyathi vele izohamba. So ayijwayele ukustressa kangaka mayiphetha ngithi. Noma ngizama umotivate anisho. Listen, umkhuhlane ngeke uzubambe ngesandla uthi nanku. This thing umoya. Hence bathandaka umuntu umehlele eduze komunye mina ngithi uyazi inkosikazi mase sine policy ekhaya ngithi mangigula mina ngizothela wena njalo mawugula mina ngizothela wena ngokuphila hayi ukuthi wena uzothela mina ngokugula cha. Amen ba. Amen. Kanti yini enkulu ukugula yini enkulu yini namandla athi ukugula nokuphila. Wena uzophiliswa ukuthi mina ngiyaphila nje obugula hayi ukuthi sekuzothi ngoba ugula wena safana ugule nami. Na angithi owafaka lento nayi wanasuka nayikholwa ukuthi okhwehlelayo nogulayo unepower ukuthi afice umuntu ophilayo amenza agule njengaye. Ngathi mina lutho angizokushintsha ngisho umbhedo uzothi unomkhuhlane ngizolala la wena uzophiliswa ukuthi ulele eduze komuntu ophilayo. It's a police. Ubani washumayela le science ne philosophy yokuthi ophilayo fanele agulise ukuthi khona umuntu ogulayo eduze kwakhe. Mina ke ngithi umthetho wawunamanga ophilayo one power phezulu kokugulayo kanti yini namandla ukuphila nokufa nithuleleni dawe muso ungameduza ngamzongithelela ngokugula wena ngameduza ngamzongithelela yini ungacabanga ukuthi uzothelela ogula ngokuphila lithi iBhayibheli uPetro ayanikho noma nginishuma izizwe yahe uPetro lithi iBhayibheli wadlula kodwa nikhona nibazalwane bami uPetro wayidlula ngesithunzi nasi isithunzi lithi iBhayibheli wayidlula kanje ngesithunzi kwabagulayo ebhize ethandazela abantu isithunzi sakhe siphilisa abantu idlala isithunzi lithi iBhayibheli abanye ababegijima babeka indawo babeke izandla endwangini owayigqokile baphile namanje akakholwa ukuthi unepower phezulu kokugula ophila unamandla kunogulayo. Uphila kunamandla kunokufa. Kanti ngisondaphi? Uphila kunamandla kunokufa. Makhona ogula womhaqa kanje. Umthele ngokuphila. Amen. Hayi ungangithethe we umuntu ongazi indaba zakhe. Ngoba isabophisi lento bayokutshela abantwana bami abanye bakhona la. Phela isabophisi manje ayibophisa kudala. Kusana lento yechoral COVID. Oh abantwana bethanda ufika nengane zami. Afike babe lapha ekhaya. Oh wena ovala umnyango. Hey wena, hey musa ngibuka noma ngibuka. Safonile ingane zethu into afika sisibona sofela zengane la.
So fela bazali sathi efika la ekhaya fika mfowethu. It's a police. Amen. Uthi ukuphila kunamandla kunokufa. You don't believe this? You don't believe it? What filani bafika unkosikazi na. Uthi mina ngishade nelion nanazi. Ha ngishade nelion. Nayi fika. Afona ngibotha izofika ingane manje. Fika. Bafika putu. Bafika ngibaqhawula njani niyaphela? Hawu yana right. Thintwa ngithi mina nina. Hey nina. Anithintwa makwenze njani? Angena lamba nokwenzo ukhondoda akazoyithi omunye lapha na ngiyalapha emuva uchairperson wena mantombazana wabuya lapho wabuya sekuthiwa na hawu baba hayi certificate sithi ngihambe kwadokotela kwathiwa COVID positive. Oh ya wayekuhlomuka na ngithisha omkhulu wakhe abamthelela. Hawu iyabuya ingane ithi hawu kuthiwa COVID positive sathi hawu ngimona kaphumi nje ekamereni ngalala hlala khona. Sesiyakhona hey wena ithi into yakho COVID positive usiyeke phansi wena. Sathi qeda lapha sathi vuka lapha phambili lokho senzela ukudla wavuka eze kitchen wadla. Wasenzela ukudla asadla sayihlaya nathi usiyeke wena. COVID bani suka. Hawu. Wathi bukani certificate sathi usiyeke ngecertificate. Mina ngine certificate sokuphila. Ibe iBhayibheli lami. Esami certificate nasi. Sithi by his stripes I'm healed. Sithi niyakhona nibathatha kanti esami certificate nasi. Ayikabazana ngomoya kaNkulunkulu umuntu mayihamba emhlabeni sokusekuphela iassignment yakhe. But we drew a line. Ngathi la ibandleni ngeze kushone ngisho ugogo. Ngakusashaya ikhokhoba. Angishiye ngisedlule phela manje. Sashaya ikhokhoba service sithi. Sizohlangana simobilize sithi. Sicashe sami sokukhonza lapha emafokosini. Sithi akekho ofana nawe. Senze ukurecharge into yethu senze ingabulala abantu lento. Amen baba. Boost faith yethu. Sidangeke sife manje. Nife manje. Maliboke igaba legazi. So isibusiso ke sesiphumile ke. Isibusiso ke singena niyayikhona tata ke shoyo. Amen. Okay, bantwana bami ayazi. Ngicela ukunitshela istatement sokugcina. Yonke into eyenzeke empilweni yakho ukuthi yonke into eyenzeke empilweni yakho nengenzeki empilweni yakho kuya ukuthi uyimukele kanjani mhla ifika. Uyabona washumayisa isikhathi eside umuntu owasitshela ukuthi ukufa kunamandla. Manje isihlala isikhathi eside engqondweni yethu lento ngisho umuntu esezokutshela ukufa kunawo amandla ukuphila okunamandla namanje umkholwa lo. Kodwa futhi awufuni ukufa. Lento uyayizonda kodwa uyayiembrace. Makulethwa ezokhipha lento ongayifuni uthi hayi ungayikhiphi sihlale kakhulu kodwa yona ngiyifuni khona. Ngithi mina kholele lizwi ke ukuthi ophilayo unamandla kunogulayo. Bathenge umkhuhlane uyathelelana. Ngithi umkhuhlane uyathelelana. Umkhuhlane uyathelelana. Uqinisile? Bathi ya. Hayibo. Ethi ya. Umkhuhlane uyathelelana. Okay. Uyathelelana? Are you sure? Hathi ngempela ngiyakutshela. Yabo njobele kodwa ne uzokuthola umkhuhlane into okay. Uyazi ukuthi ukuphila kuyathelelana. Ngithi ngiyoquote ama script. Umuntu owayiphila waya kokugulayo wabeka isandla. Waphila. Lithi iBhayibheli nobeka isandla phe kwabagulayo. Amen. Shuthi ngithatha into oh my goodness. Uthi Petro angazi wena uquote aphi mhla uthatha ukufa ukuletha ngani. Angazi ukhepha yipi science. Mina nginento kodwa engithatha ekuphileni ngilethe ekufeni kwakho. Uthi Petro ngiyaphinda ngithi mhla angazi iversion onayo lethatha ukufa ikuletha ekuphileni. Angazi uquote ini ngoba iscripture sakhona nginaso. Angazi usuku uyabona namanje ubalansile ngiyakubona indlela ohleli ngayo awufuni ungizwa lento ngithi angazi ukuthi ikuphi lokho oma ngakho ngoba mina nginakhe ngima ngakho. Uthi Petro ubhekene nendoda ekehleli phansi eminyango uthiwa omuhle uthi isilver negolide akunalo uthi kodwa lokho esinakho sikunikeza khona esinakho sikunikeza khona negama lika Jesu Kristu waseNazaretha sukumhamba into esinayo inamandla kwehlula le eyakhe kubambile into esina mhlala sibandla ukuthi amandla abanawo anamandla okwehlula izinto. Mhla wazi ukuthi amandla ngakuwe ayingozi kangakanani
ngeke usarent safana siqaqe kodwa manje system isuke yalokha enye size ya rasta safana sifake oQ20 sifuthe siqaqe uthi ophila unamandla kunogulayo ukufa kunamandla ukuphila kunamandla kunokufa shono thana ukufa uphila kunamandla kunokufa shono futhi yini namandla konje kunokufa ukukhanya kunamandla kulobumnyama shono uyayikhola lonto ngicela igcwala isystem yakho ubuso yiyona so ke isibusiso ngifakwe yinjalo lawo manje ngibona ngathi mangikhuluma nani nikholwa into amfuni umuntu ocontent ke negative isibusiso sisumoya ke mase angena nje empilweni yomuntu sinamandla okwenza i-turn around malibonga lidonise igama lekazi ama-examples anamanginawo amaningi awo anento engathi ethe ibheceleni angazi kufika wona uyabona umuntu uma ehleli la athatha u-alcohol aphuze utshwala uma umuntu waphuza utshwala uba out of mind angabe sa-operate ngama-senses akhe kade ekhulumela phansi yamemeza sekhomba abantu akanamndaba yena nganishaya nonke la mina kodwa aqeda ukusho njalo awe usho kanjani mayiwela yena this tshwala thing isho ukuthi before it controls you it must enter you ngaphambi ukuthi kulawule fanele ingene nesibusiso sinjalo isibusiso masangena safika empilweni yakho sivele sikulawuleke emva kalokho uvela ulawule yiso so umoya ngenzela ungadlali ngalento engizothandaza ngayigcinela umoya ngicela unginike into ukuthi nginikhulekele ngento enzima kakhulu manje ngisahlakulela yona ukuthi mangiyithandaza ikwazi ukufika ngakwena angathi lento ngibulawa ilento yokuhlushwa into yamakhemp uyabona sengathi singake sibe ne-faith camp la sizolungisa isystem yabazalwane nakho hayi awuyicrisis inkulu yabona sithutha ibandla silisa embusweni skipha yonke lento egcwele ingqondo yabazalwane so isibusiso sumoya somebody say amen lastly mangichitha isibusiso umnikazi wesibusiso uNkulunkulu amen ubani umnikazi wesibusiso wena enye izinto ezimchazayo eziyimvelo kaNkulunkulu bathi ngesilungu ama attributes kaThixo inye into emveza ukuthi uNkulunkulu ubani phakathi kwenye yemvelo kaNkulunkulu ne-DNA kaNkulunkulu iblessing enye into ephuma kuye uNkulunkulu mayidedela uNkulunkulu bakhe kuphuma lento ethu isibusiso kuningi okuphumayo kodwa khona nesibusiso khona nonke kodwa bathandekayo ngicela nimhlalise phansi yabona nikhona bazalwane ey'qwini zikaNkulunkulu mabona ukuthi liphuma ngeziqu zoboya into ephuma yabona eziqwini zikaNkulunkulu isibusiso sibusiso enye izinto othi uma ungatfuya uthatha izinto uNkulunkulu phakathi kwezinto ezikuyi-top 3 or top 2 oyithola uNkulunkulu thola umusa uthola isibusiso sibusiso sisebuNkulunkulwini enye izinto ayireleasayo so umnikazi wesibusiso uNkulunkulu malibonge liphinde lidunyise igama lenkosi ubani umnikazi wesibusiso kodwa Genesis chapter number 1 verses number 26
uNkulunkulu wazenza izilo zomhlaba ngezihlobo zazo, nezinkomo ngezihlobo zazo. Hayi, ngiyaqala umuntu afunde into engekho hlobo eBhayibhelini. Futhi abe nesibindi. Awuthanda izilo kuloko. Akwesibe sithatha thina ke abanye nkathi esabhizi nezilo. Thina sibe sithatha chapter number 1 verses number 26. Verses number 28. uNkulunkulu wababusisa. Somebody say God bless them. Somebody say hallelujah. uNkulunkulu wabeseshana bathandeka. uNkulunkulu wababusisa. Isibusiso umnikazi wesibusiso uNkulunkulu. Amen ba. Ubani umnikazi wesibusiso bazalwane bami? Yeah. Umnikazi wesibusiso uNkulunkulu. Sibusiso nje siphume iqwini zikaThixo. Enye yezinto yokuthi uyibeneficiary noma ke ungumhlanganyeli wobuNkulunkulu ukubonakala ngesibusiso. Amen. Sibusise yabona umuntu mayebuya kuNkulunkulu iphunga anuka lona into okwazi ukum-identify ngayo ukuthi sephuma kuNkulunkulu isibusiso. Awukwazi ukuhlala noNkulunkulu ungabuyi nomusa. Awukwazi ukuhlala noNkulunkulu ungabuyi nesibusiso. Awukwazi ukuhlala noNkulunkulu ungabuyi nokuphila. Awukwazi ukuhlala noNkulunkulu ungabuyi nokuthula. Izinto lezi ezikhombayo ukuthi uphuma kuNkulunkulu. Phakathi kwezinto ezikhombayo ukuthi kathi uhlangane noNkulunkulu umnikazi womzulu nomhlaba isibusiso. Kuningi but ngithatha isibusiso obangikhuluma ngazo. Isibusiso usithola kuNkulunkulu kuphela. Usithola kubani bazalwane? Phela kwanto oyoyifika uthi oh my goodness. Lalela bazalwane bami, when devil push you away from God, he does not just push you away from God. He push you from your blessing. Enye indlela uSathane mekuphusha esibusisweni, uthi akuphushe uNkulunkulu. Ngoba uyazi ngeke kube naso ungakazohlangana naye. Amen. Ngeke. Ngeke kube nesibusiso uNkulunkulu ngenaye. Ngeke kube nesibusiso uNkulunkulu ngenaye. Malibonge igama lenkosi. So isign yokuthi uhlanganile noNkulunkulu, you must know ukuthi uzobonakala ngesibusiso. Two things that devil does. uSathane into ayenzayo ke ukuthi aphusha abantu uze bangayi kuNkulunkulu uze bangabusiswa. Or else mabe mphunyukile baya kuNkulunkulu abafihlele ukuthi babuya nesibusiso. Phela impesilwayo asilwi abantu la ngikhuluma nabantu abangekho blessed. Ngikhuluma nabantu abangazi ukuthi ba blessed. Lalalani bazalwane, mawushumayele ebandleni usuke ungashumayeli into abangenayo, usuke ushumayela into abanayo abangazi ukuba nayo. Because the crisis of the church akukhonda sinakho asazi. Lithi yena ongayigodlanga yakhe indodana, nithi amen nonke esontweni. Lithi yena ongayigodlanga yakhe indodana kodwa wayinikela ngenxa yethu sonke. Masithi iBhayibheli akunakwenzeka ukuba angasiphi konke kanye nayo. Kuthi mhla uJesu efika empilweni yakho wafika nayo yonke into. Wena ulonde ugcwele inkinga kufanele kwambulwe. I feel the glory of God in this house. Come on this car. Angibona iBhayibheli mas. Oh sorry noma masuku ngithathe. Ngiyabonga mthiya. Ngiyabonga. Ngiyabonga Hlomo. Yabona example ngoyenza uJesu akakhulu. Wasa sakhile mfana useyijaha usathi iyacuya. Belo kumnandi uba insizwa ngibona insizwa enye lapha. Yehla kulento ethu isikafula ubani ulungisana. Hey, wabringana umfana ehle esikafuleni. Ngithi ngiyakhuza la uphuma ngapha. Ngathi awuJesu. Kwathi nama ngibringane kanje. Mina ngimbuka ngami ngithi hayi phuma ngakhe ehle. Hayi sinqamla khona. Listen, when I give this young man this Bible, ngithi Mr. King. Mbonile, imnikeni.
Ngimnika Genesis. Imphikelana. Ngimnika Genesis. Yebo. Uyena yedwa. Usakhila mengavula la vula khehle. Vula khehle la. Yiphi incwadi phezulu la? Phinde uvule noma yikuphi phenqa kakhulu. Ukuphi la? Phenqa futhi. Ubalo. Judges. Do you know ozala sakhile? Ngiyoshumayela nawe. Usakhile ufunde uphenya uGenesis. Waphenya uDeuteronomy. Waphenya uJudges. Kodwa kusho into ayiphethe. Ino Deuteronomy, no Judges. No Genesis kuphela. Ila usakhile avule khona. Mana la mfana. Leli iBhayibheli phenya kwendawo mfana. Linoma lakhe. Kodwa usakhila awukho kuye. Uma lakhe kodwa usentweni ayiphethe. Kodwa usakhila akafiki kuye. Le iBhayibheli ino Exodus akafika ngusakhila uweqile. Waya Deuteronomy. Take Genesis wa Deuteronomy. Khona Exodus angawazi kodwa khona. Ukulenta ayiphethe. Leli iBhayibheli ino iface, lini New Testament. Usakhile usavule wafika kuOld. So usakhile yena, usakhile ucabanga ukuthi iBhayibheli la nje uGenesis, uExodus, ubani ofike uGenesis, uDeuteronomy noJudges. Ngisho ehamba ugcwele uJudges, noma ehamba ugcwele uDeuteronomy, noma ehamba njengoba ephila, uphila kwicycle kaDeuteronomy, uphila kwicycle kaExodus, uphila kwicycle kaGenesis. Kanti there is another level. Hela basha. Kanti khona enye level there is an Exodus. Yeah, khona uJoshua. Yes, come on, somebody say hallelujah. Usakhile have missed the Leviticus. Usakhile ugejile. Kukhona Isaiah, kukhona Malachi, kukhona uDeuteronomy. Somebody say hallelujah. Ungacabangi ukuthi lento osuyazi nokuyona iphelele. Futhi ayizukwehla. Ngoba mhla uJesu efika yehla kufanele yambulwe. Enkonzweni senzani kubazalwane? Siyambula. Into zakhe zizokwehla, zizombulwa. Ngoba uJesu mhla afika wafika naso. Manje kwesisikhathi wena ukukhale njengenkukhu imipheko yesaka lomqhakazo. Abantu abadala bawutshela ukuthi ukabuza ipeni lakhe lila. Umebeni ipeni lami. Liphi ipeni? Ukuthi sizoshayela ipeni ke this time. Liphi ipeni lami? Isandla sakhe asisasho nje ikhonto engiyiphethe ngesandla lo. Amunicingela ipeni lami lapha nina. Buka. Liphi ipeni? Abantu abadala basangivumela ngo-amen omncane nje. Kuvele kuqhamuka yedwa nje umsukulu. Athi mkhulu ipeni. Nganala. Hayi. Shiyani kanjani? Sorry. Thikhehla lathethe inqawe, niyazi inqawe. Ila emlonyeni. Lokubuza iphi inqawe akasezwe nokuthi akukhulume kahle. Iphi inqawe yami? Akasezwe nokuthi akukhulume kahle. So this is what man uKristu lalela mangizoshumayela la ngizokutshela izinto inkosi ekunikeze zona. Unfortunately or fortunately akuzona izinto ezizokwehla, izinto ofanele zambulwe kuwe. It's who you are. Somebody say amen. Asibambe kuze sithandaze. I want us to pray. So isibusiso isource nomnikazi waso uNkulunkulu. Amen okhona. And number 2, church, isibusiso sengikushilo lokho si spiritual. Sinjani? Futhi incwadi yabaseFesu
chapter number 1 verses number 3. Abase-Efesu chapter number 1 verse number 3. Abase-Efesu chapter number 1 verse number 3. Blessed be God, be the God and Father of our Lord Jesus Christ. Lalelale. Who has blessed us. Aliki sonto. Who has blessed us. Who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Funda ngani yami? Makabongwe uNkulunkulu. Correct. Uyise wenkosi yethu Jesu Kristu osibusisile ezulwini. Osibusisile ezulwini, yes. KuKristu ngesibusiso sonke sokomoya. Somebody say amen. Lithi iBhayibheli usibusisile ezulwini kubani bathandekayo? KuKristu usibusisile. Ngididwa ilento yokuthi akushonto uzonibusisa kuthi ukwenzile. Bazalwane, awukwazi ukufika kuKristu ube umsonti nje. Kodwa uma ufika kuKristu ufika esizindeni sesibusiso sakho. Usibusisile, the good Bible says ezulwini kuKristu. Message iBhayibheli, who has blessed us with every spiritual, somebody say spiritual blessing. Ashon sonke isibusiso sikamoya. Eyindaweni eziphakemeyo kuKristu. Lalelani ke bathandekayo. Ngesibusiso sikamoya. Shuthi isibusiso bazalwane bami kukhona into ethiwa spiritual blessing. Isibusiso sikamoya. Shuthi isibusiso sumoya. Isibusiso spiritual. Ungabezwa abantu behijack igama lesibusiso beyolisebenzisa lapha emahlathini. Akulona igama lesemahlathini leli, igama lakomoya. Spiritual blessing. Angisi reverse le statement ngosisho ngisho ama philosopher no bani bengangichallenge ngoba right. Impumelelo yomuntu i-95% spiritual. Noma ke divine. Mase ukuthi 5% effort, strength, commitment and stuff. Masofana ukuphumelela. Ukuphumelela kwakho 95% wakho udivine. Uspiritual. Ngoba isibusiso into espiritual. U5% amandla akho uyavuka ekseni uyaphangela, umuntu nje ongagive up, ongayeki, umuntu ophushayo, uyahaslisha, umuntu nje osebenza ngokwemvelo yakho nje, umuntu ophukelelayo. Ya, ungayeki lokho. Ku8 to 5% ngiyenzela ungayibongi ngakho. Amen ba. Kodwa wazi wabona umuntu ephakama ephumelela, okwazi ukuthi impumelelo idivine. Khona abantu abasebenza ukudlula wena kodwa abayi-achieve into oyi-achieve. Lento yesibusiso ihamba ngongenelelo lukaNkulunkulu. Lento to intervention. So uma ukhuluma ngesibusiso ukhuluma ngento elawulwa uNkulunkulu kanje. Ingakho akekho umuntu wakwathi baba owakathi ngiyazi ngifuna isibusiso wayeseyabaleka uNkulunkulu. Awukwazi ukuqhela kuJesu, awukwazi ukuqhela kuKristu. Lithi iBhayibheli usibusisile ngesibusiso sonke sakomoya. Lalela ke eyindaweni zasemazulwini in Christ. Awukwazi ukubalekela uKristu kanti isibusiso uyasithanda futhi. Nayi into engihluphayo, angani noma ngihlupha nje obihlupha mina yini. Ayikho futhi into ebhlungu nje ukuthi umuntu abe kuKristu kodwa bese ngabe sazi ukuthi ubusisiwe. Phela sinempi yokungabibikho, nempi yokungazi. Amen. Abakhona bazi. Abanganakho abanye abekho. Khona aba-absent nabakhona. Laba abakhona bazi ukuthi banamapha ama-benefits ibandla lelo. Ngoba isithi siyakufihlela ukuthi mapha ama-benefits okufika kuKristu. Ukwenza ngathi nje umuntu osonta ngesonto. Wena nje uyabona uSathane vele athi wenza into enkulu nje ukuthi uye esontweni waqhawa ngesonto. Ngibona kwabuyele ekhaya. Balokho waphatha ipipe. Abanye bethi engaphuma bengayi bazalwane. Bangibuka. Ababona bengibuka ngamakhethi ngathi ngizoya. Wenza into enhle.
Kodwa kunokungaphezulu kwalokho. Fanele wazi ama blessings, ama benefits akho okuba Kristu. Malibonge liphinde duyise igama lenkosi. So qhathana next time okuyo. Isibusiso si spiritual. Enye into ngesibusiso ngishilo ngathi isibusiso singamazwi. Enye into ngesibusiso isibusiso si permanent. Ngiskipha amanye amalokho afuna ukuservice card. Isibusiso si permanent. Mangithi into permanent into othi mike yafika empilweni yakho ikhona. Amen. Kunzima ukuthi umuntu obusisiwe akwengenzeke ukuthi umuntu obusisiwe aqalekiswe ayingeke into engenzeka ukuthi once wabusiswa uNkulunkulu okwazi ukuthi akusekho siqalekiso esikwazi ukufika kuwe. But kuyenzeka ukuthi umuntu oqalekisiwe abusiseke. Miss Call amphinde angeke kwenzeke ukuthi umuntu obusisiwe aqalekiseke. Kodwa kungenzeka ukuthi oqalekisiwe abusiseke. Ngithini? Isibusiso sinamandla kunesiqalekiso. Isiqalekiso asinawo amandla kunesibusiso. Ngeke ume phambi kwabantu abablessed uthi uyabaqalekisa khona. Sho ngami umuntu athi ngiyaqalekisa we mawubusisiwe uselate. Ngiyembona nje ngathi abantu basaqhama umuntu ethi wena ngeke ulungelwe ilutho esho kumzali wakhe. Nomzali nangenela indaba zakho awuzazi. Once you know ukuthi I'm blessed. Ngisho umuntu engathi ngeke ulungelwe ilutho. Kufanele ukwazi ukuhleka, ukhiphe lokugcina uhleko. Amen. Uyazi uthela amanzi emhlane wedada. You are wasting your energy. Atuthembeni I am blessed by God. Ngoba uNkulunkulu meke wabusisa akekho namandla okureversa isibusiso. Isibusiso sine potential neability yokureversa isiqalekiso. Kodwa kwenzeka uvice versa. Ngizamandla ukulungisa isystem yakho. Abanye abazalwane bathi inkosi yami ukuthi mina ngiyabona ngiyakhola khona ngisilisiwe hayi ngiyamdomisa impela uphezulu konke kodwa yazi ngishawa yini ngaqalekiswa khona umuntu wangiqalekisa ngalesa sikhathi ngaloya nyaka umuntu ubanjwe into wakhululwa kuyo. Ihlangana nomunye umuntu wathi kumina wena ngenxa ukuthi wayeka bakohehehe ngasalungela lutho kumnyama empilweni yakho wayeka buka manje ngeke ulungela lutho awusebenze ngeke usebenze yosubuyela kohawu uma ulunga udideke ngoba uyazi imvelo yesibusiso. Sifakaza iBhayibheli ma Deuteronomy chapter 23 verses number I think it's verses number 5. Mana ke lo verse seduza kweverse elibi. Mawaligeja kancane ekufundwe elinye iverse. Ya 23:5. Hey seduza kweverse elingozi kabe. Umnumzala la ngaligeja kancane wamemeza kuMike. Hawu. Kodwa usabuza sisi baba uthi 23 ngempela. 23 ngqongqo. Nevertheless the Lord God funda ngesizulu ukuze siqale ngasikhava abantu abadala funda. uJehova uNkulunkulu wakho akamlalelanga nokho uBhiliyamu. uBhiliyamu wayithunya ukuzoqalekisa abantwana bakaIsrayeli. Yebo. Kepha uJehova uNkulunkulu wakho waphendula isiqalekiso saba isibusiso kuwe. Indaba. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wakho wakuthanda. Somebody say hallelujah. Let the Bible nevertheless the Lord your God would not listen to Balaam, but the Lord your God turned the curse into a blessing. uJehova uNkulunkulu waguqula isiqalekiso saba isibusiso.
emile uBhalamu wayithi ngiyaqalekisa uJehova ayishike leyo nto ayenze ibe isibusiso ngoba ngeke umqalekise umuntu obusisiwe uze washo naye uBhalamu ebuya lethi kukhokhela imali wena waye unganqalekiseli bona ubabusiselani wathi ngicela ukubuza ukhona yini ongaqalekisa obusiso uNkulunkulu na lalelani bazalwane once wahlangana nesibusiso uhlangana nento epheleleyo awuqalekiseki Fana sikhonza nabantu abasacabanga ukuthi balandela ukhondolo la Lethi ngiyakhola kodwa ngibona ukuthi ngilandela izinto zakithi hayi wena hey wena mhla ufika kuKristu kwanqama ukukhondolo kwanqama ukuyiqalekiso kwanqama ukuhlupheka kwanqama ukusizi Shona thana I'm blessed khuluma thana I'm blessed This thing is permanent ayinama conditions ngeke umqalekise umuntu obusisiwe ngangcono khona ibadla labantu ababusisiwe la yazi ihubo 115 angani noma ngilifundela abantu abaright but this is my favorite chapter njalo mangifundela la verse ngisuka ngiserious njoba ngiserious namanje ngiyakutshela yabona incwadi yashintsha into eyiningi even my mindset ngakho ngeke ungichance njoba ngibona nje hey wena you are blessed You are blessed. You are blessed. Hallelujah. I say to you, you are blessed. Declare it in your spirit whenever you rise up in the morning. Tani kosi ngiyabonga ukuthi ngingobusisiwe uNkulunkulu. Ngiyabonga baba ukuthi sibusiso sakho siphezu kwempilo yami. And delete the lies of the enemy. uJehova uNkulunkulu wakho nali ivesi. The Lord your God turned the curses into a blessing. Fanele uma umzana uhambele phezulu mos. Wazi ukuthi ngibusisiwe. Lala athi usathana pho ibank account yakhe kanjani uthi uhlangana naphi na. I'm blessed. Hallelujah. Athi pho umuzi malini izulu kwabonakala ukuthi kade liyana kubonakala ngaphakathi uthi ungena apha I'm blessed. And another thing you don't know the culture of the blessing. The culture is it I turn. Did God your Lord your God turned. Kwakune event kodwa TD Jakes was part of that event. I remember many years back, maybe early 90s, 80 something year, 90s or early 90s or late 90s. So utige, listen to what I'm going to say. Kune event enkulu lapha ne show. Do you know TD Jakes kakhulu ube musical, ibandla lakhe musical. Ubecula nani konje lo? And I let the weak say I am strong. Let the poor say I am rich. Because of that song was written by this giant. And there's so many other powerful songs that were told. Woman thou art loosed. So okay, an event, the show, a music show. So you want to see stage, let's say set why. But when either abantu sebeyehla manje balaqatheke phezulu njengalento yabo so kufanele ke kunyuka ichoir khona isiteji ekwazi ukushona ezansi yabo kufihleke mase bangene mase ke bayanyuka ke isiteji sakhona siyakwazi ukuphakama so at one stage sekuyamenyezelwa ke MC ladies and gentlemen please welcome da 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 kwaba ne delay ko operating stage waphinda ngame ladies and gentlemen I say da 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 ngokwe plan now we setup bangathi baya disturb kodwa kwakulwazi lwabo kuphela ukuthi isikhathi sokunyoka stage akubanga isona later on hawusanyoka yes da yajabulishwa kwangaba bekho umuntu
onothisayo ukuthi kube ne delay ngokweplan. Then this man makuphela ishow, mabeqeda ishow, then run straight to baba umkhokhile operator, ne? Man, what are you doing? Yindaba manje sithi lokho sana, and then I was just on the stage. But no, I was still operating it. That was the only answer I look. I been said busy, ngisasilungisa. Manje wasayini wathi yeah, I was still busy operating it. And it was like a delay. Uyabona umuntu ohlangana nawe uthi ubusisiwe ebona kukhona into eyisatshekile empilweni yakho umthetho uNkulunkulu wami still busy. Ningakhohlwa God turned. Uyabona makusayi period kune process. Futhi uNkulunkulu mayizosiguqula isiqalekiso kune process. Khona abantu asesiconcludeile kanti uNkulunkulu kuyi process of turning the curses into a blessing. Khona umuntu ohlangana nawe kanti kuyi process. Adideka mase ehlangana nawe isiphelile process. Ingakho bavela bakuthuka bathi uthwele. Usuke wahlangana nawe ukuyi process yokwenziwa. Wageja ukubona usuqediwe. Yabona I want to believe. Uthi uma mshengo keep a statement la. Don't undermine any person next to you. Uyabona umuntu uma wathi usindisiwe ngisho engagqoka into engamfanele. Yabona bhluku elibe ngazi umuphi ukhala lekho libe ngikukhala. Respect that person. Ngiyakusa umuntu wesibusise ngeke umkreme. Ungalala namhlanje ucabanga ukuthi nje ngakusasa isibusiso senze imhlola. Ngoba lalela ngoba lalela la emqondweni wesibusiso ungenye into eyopposite nale ibonwa abantu. Mawusu uNkulunkulu eseqedile ungenye into. Uyabanga sasipress manje 20 years back, 25 years back. Vele ngifaka ureward 25 years back. There are people who were undermining us, but undermine umuntu esekuyi process. Uyomangala ungqongqosa kuvula yena. Ngantshela nje umzekelo kwababa wangapha ngakithi ngapha emvutshini. Ngantshela usebenza kahle namhlanje. Wayeke interview ugibele nolokhuzana la bamdelela. Kanti uyipanel. Uthi simchensanga kanje umlungu wabantu. Sigibele naye. Uthi yasimdelela nje. Siyofuna umsebenzi. Umuntu esimangazazi ubona ehlala sehla khona. Into esithusa kakhulu. Mehla inakame esangweni uyadlula uyongena ngaphakathi. Uthi ngathi masingena lapha uthi sasizwa ukuthi lo wamlungu wayengasazi ngempela isiZulu. Ube wakwazi isiZulu ngaba ngisebenza namhlanje. Adelela umuntu. Kanti uphethe answer. Yalento ngiyoyifuna manje. Uthi mehlala phansi ucinca amehlo uthi no man no. Uthi ngaqala ngangazizwa 2 minutes uthi ngithini. Uthi ngithuswa ukuthi lo mlungu ngenze uthi ngiswile uNkulunkulu wami. Uthi ngithuswa uthi uye ngqo. Usehlela kuyipanel. Ngidabukela abantu abakundermine usekuyi process yokushintsha kwesibusiso. Uyabona mfethu uNkulunkulu mayidila nawe uyinika isineke. Inkosi yabayeka abantu bakukhulume bathi uqalekisiwe bathi ngeke ulungelo yilutho iphula inkosi ikusebenze. Misi yabagcina nje bangasheshi bahamba. Yemdlela mhla isiqedile ku witness ebona. Last point, Kapasha mase niyathatha off. Last point. Isibusiso sishintsha isiqalekiso sibe isibusiso. It's permanent. Amen. Proverbs 10:22. Big one. Big one. Big one. Big one. Incwadi yesibando 10 Izaga ya. Izaga 10 verse 22. Food. Isibusiso sika Jehova siyacebisa. Senzani?
laphuma isonto vele ubalosha insimbi wakhipha inkonzo ngisakhonze sami. Come on, isibusisa sikaNkulunkulu senze njani? Siyacebisa. Qhubeka. Akanezeli usizi kuso. Imvelo yesibusiso. Isibusiso si permanent. Isibusiso asikwazi ukuqedwa isiqalekiso. Amen. Lizethi iBhayibheli incwadi yezenzo ezakha njalo angazenze ngithatha pha. Incwadi yezakha lithi isiqalekiso esingenasizathu asizi. Should fanele kube nezizathu. Mangisho izathu, you must have a valid reason. Some of the reasons phakathi kwazo uthi you are cursing a person who is curseable. Ezinye izathu fanele ube ngazo uqalekisa umuntu oqalekisekayo. Mawuthi uphaphela ongaqalekiseki, you are wasting your energy. But naye enye into ngaso lithi iBhayibheli isibusiso sikaNkulunkulu siyacebisa. Senze njani? The blessing of the Lord makes one rich. Angifuni sibambe kulento athi ngishumayela ngayo. Uyabona ukuhlupheka mase kudominate. Ngisho ungakhuluma ngokuphumelela. Kube sengathi uyadelela. Akazi ukuthini, uyabhuqa. Thope uyabhuqa ke manje, uyangibhuqa. Akazi usho umuntu uthi kuzolunga, ta umuzwe embhuqa. Ya ubona isilimele system. Leli verse kwabaningi ngathi liyababhuqa. Umnyawo yabona uNkulunkulu siyambhuqa ke manje. Sibuso sikaNkulunkulu siyacebisa mina. Uthi akaze ngihlupheke kanjani lo baba. Angishongo umthi imizamo yakhe iyacebisa ngithe isibusiso sikaNkulunkulu. Siyamcebisa umuntu. Mesithi iBhayibheli akanezeli usizi. The blessing of the Lord makes one rich, and he adds no sorrow with it. Once you are blessed by God, isibusiso siphuma kanje. Samba kanje ne-protection futhi novikelo. Ingakho ngithi athi abantu hey Nkosi yami, hey angifuni umeke waba nezinto kakhulu uzowa ngithi mina kwethu uyinike obani. May niko uNkulunkulu ukhipha isibusiso samba siphuma siyipackage samba ne-protection ndawonye. When God bless you, he protects you. Akekho umuntu ongekho careless njengoNkulunkulu. uNkulunkulu akakubusise ngesokuvikela. Hallelujah. Ingakho ibandla liyesaba ukubusiseka ngoba lisaba ukuwa. Nowakhulisa kakhulu isono wabuye wasibulala kunomusa ngoba abantu abaningi basaba isono ngisho ukudlula ngisho isibusiso sikaNkulunkulu. Ngiphizi ngiyashumayela nje manje ukuthi uNkulunkulu uzophumelelisa wena ucabanga ukuthi mase ngisebenza ngizomyeka uNkulunkulu. Lalela ukumyeka uNkulunkulu kusho kuwe lapha phakathi. Ngeke uyekiswe ukusebenza, ngeke ukuyekiswe ukungasebenzi. Ukuyeka uNkulunkulu into eyimele iseceleni ayihlangani ukuthi wenzani yini engenzekile in your life. Ngitshela abazalwane ngithi yabona insindiso mina imele. Ngicela nakuwe kube njalo. Yabona isalvation imele. Yabona uthi ngisindisiwe inyinto ayiqhathaniswa nalutho. Yabona insindiso nje ine into imele yodwa leyo. Yeke uthi nginani yini engenayo wokunye lokho. Insindiso enye into. Akuhlangani khona bani khona ini. Yini enginayo yini engenayo. Ayihlangani nensindiso lonto. Uthi ngisindisiwe inqumo sami imhlelo nabami noJesu uyimele nje. Uthi ngidlile angidlile ngisuthi angisuthi ngiyagula ngiyaphila okunye lokho kodwa uthi ngisindisiwe okunye angikwazi ukuqhathanisa into ezothi engahlangani. Ngeke ngathi nakho angidlile mase ngiyeka insindiso kanti ukudla nensindiso enye into. Ukuthi ngisindisiwe kuyimele ukuthi ingane zikhona zikho ukuthi ukudla khona kukho ukuthi abantu bangithanda ukuthi abazana nabanginika okunye lokho ahlanganisa into engahlangani. Kuyimele indaba yensindiso enye into. Ungakuhlanganisi wakubhonda uzomoshwa. Uzothi mayizi ngenzeka izinto uyeka insindiso. Zizothi izinto mazenzeka uyeka insindiso futhi. Insindiso imele. Ayihlangana. Yabo nje uthi ngisindisiwe into ayimele nje kumkodwa. Yabo? Ukuthi ngifunane empilweni ngikuyimele futhi nalokho.
akuhlangane nensindiso. Ngenza ukuthi mangayitholi anikho le. Mangayitholi lento engiyifunayo kodwa insindiso inga-affecteki. Ngoba phela insindiso enye into vele. Angcono inkonzo ebandleni right yazi. Athi awubuyazi abanye ugade. Hey siyakubona uNkulunkulu uyakuphakamisa. Hey siyakubona hey abantu bayakuselebrate everywhere. Hey inkosi siyakuthandazela mbuyazi. Ungaphakama ungawi. Ngithi mina ukuwa yini konje? Ukuye kuJesu. Nawu kahle. uJesu nje into yami noJesu kuyimele lento eseceleni. Abantu bashutha nami abashuthi nami ukushutha nabantu enye into. Ukuthi abantu bangiselebrate enye into. uJesu okunye. Akuhlangani. Uthi ungayiqhathanisa into engahlangani nje. Ungangicabangi nje kulo group lutho. Lento ukuthi ngisindisiwe kuyimele lonto. Kuyenzeka imali ngispende nami yonke ngibothe hayi engathi iphume yonke kuloko. Isali ngekho. Njena unkosikazi hayi iphume yonke. Bona athi iphume kakhulu. Kuyenzeka iphume kakhulu phela ubona hayi iphume kakhulu kuloko. Yabona iphume nje izigcine izisho nematha ngiphume kakhulu manje angisekho. Ukungabikho kwayo akuhlangani nendaba ukuthi ngisindisiwe. Amen baba. No. Mina fanele ngizame ukuthi ibuya kanjani makukhona indlela yokuthi ngithola imali enye. Ngiyakubona lokho uyimele. uJesu kodwa uyimele nje. uJesu uyinkosi eyimele empilweni yami imele eceleni. Ayihlangane nezingane zami lutho. Ayihlangane nonkosikazi lutho. Uthi ngishadile nonkosikazi wami kuyimele lokho. uJesu uyimele. Ayikho into engi-associate engangithinta mase kuthinteka indaba yami noJesu ngoba ngawenza kwawumuhle inqumo sami noJesu simele seceleni. Kathi ngizala izingane ezikhula njalo njalo izingane zami ezampela. Kodwa indaba yami noJesu imele. Amen. Ngenzela wena ungathi hayi ingane sesengihluphe ngaze ngamiyeka. Ongabonwayo. Wawukathi uhlanganisela nezingane noJesu. Wawukathi wenzani kwaseqaleni? Ngiyakaziswa umyeni ngaziswa indoda kanje ngaze ngamiyeka. Wawukathi ubahlanganiseleni kwaseqaleni wamosha. Ngoba mhla ubeka umyeni wakho wambeka ehlaleni esifanayo nesika Jesu. Fanele indoda ihlale la. Indoda ihlale la. uJesu lo ahlale la. Indoda noma umfazi ahlale unkosikazi sorani unkosikazi ahlale la. Wena uhlale la. Imali ihlale la. Udumo uhlale la. Ukuhlupheka uhlale la. Wena uhlale uJesu ahlale la. Wenzela ukuthi la mawuhleli la uhleli nenkosi. Wenzela ukuthi noma izinto ayisekho naleyo ayisekho kodwa praise be to God ukuthi abahlalanga la uJesu ehleli khona. Unganyusa abantu bezohlala la usomosha. Waze sakhile ngishumela nawe. Hlala ngani? Hayi phela ngeke unele kanje. Ngizohlala nami. Aze thatha yonke indawo manje. That's a mistake ongasuyenza in your life. Uthothi impilo yakho isihlalo sokuhlala uJesu khona nohleli kusona ngco. Uthothi enhlizweni yakho kunje. Kungaba izingane ngaba udumo ngayimali ngayingcebo kuya ukuthi uhlalise ini. Ngawunkosikazi ngayindoda. Ngawudumo ngawubuhle. Ngawuhlupheka. Yabona lento manyaka nyakaza sakhe. Anyazi phela ngizowake. Anyazi uzokweqa. Yabona nyakaza sakhe. Uyabona usakhale manyakazi ngenzani? Kodwa akumina enginyakazayo kunyakaza. So anything that mayinyakaza nami ngiyanyakaza. Makunyakaza udumo nami ngiyanyakaza. Kodwa ihlale sika Jesu. Makunyakaza ingcebo nami ngiyanyakaza. Makunyakaza abantu nami ngiyanyakaza. Ungahlalisi umuntu endaweni kaJesu. Fanele makufika nombani ngishabuthi unjani ngisho uzala ingane uzozala labatwana bami. Uyazala la ingane zami uzala. So hlangana nani la eGalile. Nali eGalile le nhlala lakhe.
nenani la. Nkosikazi la. Wema nkosikazi indoda la. uJesu lo yimi la naye. Ngenzela mhlani inyakaza kunendawo yokubalekela. Ungayihlanganisi inqumo engahlangani. Kuvale mina. Ngenza lamasi ngidudule ezantsi lapha. Nginayo indawo kodwa. Zivele ngangidudulu ke zihambe kodwa nginayo indawo. Bomama avela hamba umyeni. Angisho ukuhamba lokhu kokuduka nezwe. Inkosi idozala. Kodwa at least nginayo indawo. Nithi niyawubiza umshado bantwana bamvela uhambe ngempela awahamba umshado. Awahamba umshado. Iminyaka 1936 37. Niyazi abantu besazana ba fast track what 25 26. Useqala i-fast ration. 27 28 29. Angiphathi what 30. What 31 ngiyakhuluma kanjalo. Meke waqala what 31 uqhathanisa ikhalenda nesikhathi sikaNkulunkulu yebo. Uqala what 31 years buka ngina 31 manje. Engangifunda nabo kumana 23 sebenemizi yabo. 24. Ulungile. Mawuqeda lapho, mawuqeda lapho. I-frustration yakho kodwa ingakususi la. Angazi nami ngizoyilapha kanjani kulento ngoba inkosi mayikunikile into ikunikile mayingakakunika yakunika. Kufana nokuyithathela ungakanikwa. I-frustration enkulu ngale. So kungcono vele uhlale la. Uthi hayi kodwa okuseleke emuva. Nangu 31 uyashaya 36 37. Leyinsizwa. Dinakho ngina 35. Nepressure usayithola ekhaya. Sakwaze ngifuna umzukulu ngaze ngimbone nakanye. Uzicabanga ngomorder. Kodwa yazi kulaleni, kulala ekuthenini zonke izinto nama frustrations alapha wena noJason la. Umzalwane lo wayihlabela ethi anginaka umnika omunye inhliziyo yami. Bese ethe kaJesu yena yedwa. Standards. Sime ngenyawo.